Kristu na ngikhulumisa okohlanya ngiyiso kakhulu kunabo ekukhandlekeni kakhulu kunabo ikhandleke kakhulu kunabo angithi yabo wena lento yakho yokutshela ukuthi uzophila impilo smooth ukuthi ayikho uPaul lo wena ungcono kunoPaul wena baba cathi uNkulunkulu ifada Christmas yakho wena ungcono uthi uPaul ukhandlekile ushayekile ngazathi ulala esibhedlela u3 months uthi ngikhandlekile uthi mina ngikhandleke kakhulu kunabo umpostoli yes nasekuboshweni kaningi kunabo mina umpostoli bathandekani uboshwe wadlula abantu abashumayezayo uboshwe wadlula abantu abathi njalo Sunday uzusibeke haleluya angijabo wena udlula phambi kwabantu abathi sibeke udlula phambi kwabantu abazi ukuthi hey lo muntu usindisiwe uyathandaza lo muntu kanti impilo yokhona ayigcini lapho ekuthandazeni ayigcini lapho kunempilo bazalwane okumele ukuthi silwele ukugcina ukhona haleluya siyalwa sisempini haleluya kunabantu abangakholwa abangasoze ukuthi bakholwa abazophumelela kunawe abazathola imisebenzi bakudlule wena kodwa uthi uPaul labantu nakhandleke kakhulu kunabo futhi mina ngaboshwa kakhulu kunabo uboshwa wadlula abantu abashumayezayo yes nasekushayweni okukhulu ifela ushayiwe kakhulu kuna washawa uyabona kunya umuntu oshawe yes nasezingozini zokufa ngesikhathi eziningi ngishethi uhamba ngemoto kwafika ingozi ngishethi edrobheni uPaul lo bathandekayo akuthi abantu wena ukuthi phuma kuleyo mpilo yeComfort ngoba la sisempilo uma sikholwa ayithi uNkulunkulu uzophenduka aba ufika Christmas ufind a find uNkulunkulu omdesignera nengqondweni yakho wambeka isihlahla sikaKhisimusi waze wamdecorate ngama lights wangaqeda umdecorate ngama lights wabusufaka izinto uNkulunkulu obona zathi uyakwaneta zona ubona ngathi umuntu uthi uNkulunkulu uyakwaneta ubona ukuthi ethi ufuna umsebenzi wabluthi kwabaqashi bese ehlala phansi ngabe sayi inkonzweni udilwe into noNkulunkulu ukuthi udesign uNkulunkulu njengofada Christmas wasesiyabeka izinto esihlahleni sikaKhisimusi uNkulunkulu ofanele amnikeze ngoba phela uNkulunkulu uyamkweneta webathandekayo uNkulunkulu akasikweneti lutho ukuza kwethu la uNkulunkulu akusikho ukuthi asikweneta asikho ukuthi senzele ifeni sikhonza ngoba uNkulunkulu ufanele ukukhonzwa noma ngaba saphumelelanga empilweni kufanele simkhonze uNkulunkulu ngoba ufanele ukukhonzwa haleluya akuyena uNkulunkulu ofanele akunike izinto kodwa sikhonze uNkulunkulu ngoba efanele ukhonze izinto zikhona izinto azikho kufanele ukhonze uthi ngiboshwe kakhulu kunabo yes ngashawa kubaJuda ngathola 5 imivimbo yes kushiya munye emashumi namane yes nobani abantu abawu40 bamshini umvimbo kodwa wangama ngifuna siyele ethi ngikuluyile kulokuhle kodwa ake simuze ukhuluma ngaye kuchapter number 1 verse chapter 6 uFirst Timothy uqala ukukhuluma noTimothy wathi wena iluyi ukulokuhle lokhu kulokuhle ngithi kulwe ingoba wakuvuma phambi kwabantu abaningi bakhona abantu abangofakazi uphakamisa isandla uthi uJesu ngiyamamukela bakhona abantu abangofakazi endlini kimi abasale bashisa impepho wena wathi uJesu inkosi bangofakazi ukuthi wena uyakholwa ingakho kufanele ulwe ukulokuhle kwevangeli uhlezi ulwele ukuhlezi ukholwa haleluya akusikho kaNkulunkulu lokho kwakho ilwa ukulokuhle musukuyimosha impilo yakho ulwele ukholwa nangoDisemba abathi begijima namasayida kodwa ulwele ukholwa haleluya akekho umuntu ozokulwela uyayazi lento yangomhla ka31
lento ngomhla ka-31 uma ungaganiwe ungenankosikazi ungenandoda lento yokungabibikho enkonzweni ngomhla ka-31 ingalesikhathi uthola amathuba amaningi okuya esonweni. Ingalesikhathi ucabanga nomuntu owakushela uthi kambe khona umuntu ohamba ngaleya moto athi ngimfonele ebusuku. Haleluya. Amathuba abamaningi isitha kodwa uthini ngikulwile ukuthi ukulothi asilwele ukugcina ukukhona. Silwele sihlezi sikhona yesiqhubeka. Ngashaywa kathathu ngezinduku. Yes. Ngakhandwa kanye ngamatshe. Yes. Kathathu ngalinyalelwa umkhumbi. Ngaba semanzini olwandle ubusuku bunye nemini. Kukhona la asho khona uPaul athi isikhathi ngilinyalelwa umkhumbi ngabuza ukuthi uNkulunkulu kuphi usungishiyapi. Why lentensindiso njalo masisendinge nisihlezi simbalisela uNkulunkulu ezifakaza uNkulunkulu uyasikweneta. uNkulunkulu bazalwane akasikweneti lutho. Lentensindiso iprotect ilwele ukugcina ukholwa. Musu uNkulunkulu kumblema njalo uma ngabe useyibeni. Haleluya. Awube umzalwane okholwayo. Ungabe umuntu njalo makathinteka ukuphi wena baba wawuphi wena angithi wenhlezi ukuthi ukhona uhamba nathi ufuna indlela londa libovu. Haleluya. Yesu evula indlela ebovu kulwele ukugcina ukhona. Kulwele ukugcina ukhona. Njengoba kwaba mnandi ngoJanuwari akube mnandi nangoDisemba sesingawe manje kulwele ukugcina ukhona. Abantu ngoDisemba laba wakhona ngoDisemba laba qala khona abangizisu bayithatha ngoDisemba. Haleluya. Ngoba ukholwa bayabeka sokuyisa ikubona bese bezozenza abantu abaprethendayo. Angazi ubani wathi umuntu mayephenduka uyakhala. Sinabo abantu abakhala eBhayibhelini kodwa oJudas balahla. Wakhala uPeter naye wakhala. Athi lokukhala kaJudas nokukhala kaPeter. Bobabili abantu bakhala uthini uJesu uthi kodwa wena ngikhulekelile ukuthi ukholwa ngapheli. Kodwa kuJudas ukhalile akashongo njalo. Ulwele ukugcina ukhona. Yes. Ngangisekuhambeni kaningi nasezingozini zemifula nasezingozini zabaphangi nasezingozini kwabakithi nasezingozini kwabezizwe nasezingozini emzini nasezingozini ehlane nasezingozini elwandle nasezingozini kubazalwane bamanga. Ngokukhandleka nangokukhathazeka kaningi ngokuqwasha ebusuku ngokulamba nangokoma kaningi ngokuzila ukudla nasemakhazeni nangokuhambazi. Haleluya. Yes, testimony kaPaul iCV yakhe uthi can you read my CV once? iCV kaPaul uyisho kwabantu baseKorinte uthi uma manitshela ukuthi ukukholwa ukuhambela kahle izinto uthi nansi iCV yami. Mawuthi ukholwa ukwazi ukuthi kuphumelela endleleni yonke kodwa nakho mina ngakhandleka kaningi. Nakho mina ngake ngalala olwandle. Ulwandle wanganyukela umkhumbi hayi ngoba eya endaweni yakhe. Hayi ngoba eyochecka amabhizinisi akhe. Kodwa uncanyela umkhumbi nje uyoshumayela ivangeli likaNkulunkulu. Uthi nansi iCV yakhe uma iqeda iCV yakhe uthi abantu abafundi iCV yakhe. Usezothi kumntwana wakhe uthi wemntanami nansi into okufanele uyilwele ukuyigcina. Uthi ngoba mina Paul ngikulwile ukulokuhle. Ngiqedile ibanga. Ngikugcinile ukhona. Keep the faith. Eyintweni eyinzima bathandekayo onke kufanele sigcine ukukholwa.
Haleluya.